Ngikubingelele mbukelo wami, ngikwemukele engosini yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Mbukeli, usamukelwa yinkeshezane kashukela eyasala zokhuma kwelakubo enkandla ethalaneni ethalathula. Mbukeli, sengithi ake ngiphinde ngibuye futhi sengiza-ke manje-ke ukuzokwethula-ke isihloko ebenginethembise sona sokuthi ngizoza-ke manje nomemulo part 3 kwazise part 2 siwenzile kade niwubuka nani nawubona. Ngakho-ke mbukeli-ke njengenjayelo kuyakungiphoqeka ukuthi-ke ngaphambi kokuba ngingene kuwo-ke lo part engisuke ngena kuwona, ngiqale-ke ngithole ukuthi isithunywa esithunywe lesi sihloko ngakuba sisekhona yini. Kwazise phela kufanele ngihambe ngedwa, kufune ngihambe naye impela lo yena oyisithunywa. Dingiswaya ake ngithole nkosazane ngawube sisesonke yini namanje? Sesonke. Dingiswaya omkhulu. Mbukeli, ngithi hayi awengene kulesihloko-ke sikamemulo part 3 njengoba bengithembisile. Mbukeli, ngizothi uma ngikhuluma ngesihloko engena kusona lapha ukumemulo, lo memulo-ke ngizothi-ke isimo sawo futhi ngizothi igama layo lenkonzo njengoba lenenye inkonzo edlule ngikwazile ukunipha igama, ngaze ngasho ukuthi lelinye igama lithi inkwezelo, elinye lithi inkuthazelo. Kulona-ke babukeli-ke ngizocela ukuthi ngixolise. Kukhona-ke isimo engangingasihlelile nami senzeka, kodwa ngizocela ukuxolisa. Umuntu ngizothi umuntu oyena owangibekela yonke lenkulumo enginilethela yona. Lo muntu-ke manje inkinga-ke wathi uma engitshela-ke ukuthi le nkonzo-ke ibizwa ngokuthiwa yini. Ngenxa yokuthi ngangingenaso isimo somqondo nomcabango ukuthi ngelinye ilanga ngiyoma phambi kwamakhamera njengoba ngiphambi kwenu nje ngikhulume ngodaba-ke osoluthinta-ke le memulo lena. Angizange ngize ngithi uma ngitshelwa hleze ngiqophe phansi noma ngubhale. Igama-ke cha ngalilibala. Ngithe noma sengibuyela kuyena ngithi ngifuna ukuthi ngizwe inkulumo eqoqekile, ngithole leli gama ukuthi wayetheni, wathi hayi isimo sakhe phela kwazise wayesemdala, isimo sakhe sokucabanga nesomqondo sasesidungekile, engasakwazi ukuthi ngabe ngisaxoxa into etheni naye. Ebeni nomunye ayevumelana naye, yena-ke washeshe wayishonela. Ngakho-ke into engizoyenza-ke babukeli, ngizongena ekuthenini ngiwuxoxe ngize ngiwuphethe lo memulo, kodwa igama lawo elimele njengoba bengiveze kulodlule ka-part 2 ngizoba-ke nephutha-ke lokuthi angizukwazi ukuluveza ngaleso simo engisibekileyo. Okusho ukuthi-ke mbukeli, ngizothi lo memulo engikhuluma ngawo umemulo owawenzelwa umuntu ngokwezibonakaliso, owawenzelwa umuntu ngokwemibhulo, owawenzelwa umuntu ngokwezikhalazo ezayisuke seyivelile ukuthi kufanele enzelwe. Lo muntu-ke akukhethi mbukeli wami. Kungaba omdala, kungaba intombazane endala, kungaba ephakathi, kungaba ephakathi, kungaba encane. Futhi ngizothi ngumemulo osuke uqokwe ngumsamo wekhaya, kusho ukuthi lithongo lekhaya
eliyilona elithi lifuna enzelwe lo memulo. Futhi lo memulo webabukeli-ke akuwo okuwubaba othi ngiyawenza. Nganazi izizathu engizaziyo bathi kuba yimfihlo nemfihlakalo yabantu abaphila ngale ezweni likamoya. Okusho ukuthi kemukeli ngizoyibeka kanjena le ndaba. Kuyenzeka uthole ukuthi omunye aphathwe isifo esimgulisayo alashwe angasizakali. Kangangokuba ngisho eseya kwabesilungu uthole ukuthi bathi ababoni lutho. Izinyanga ziyamlapha zithi ziyakwazi ukulapha lokhu kufa kumphethe uthole kodwa akalaphi. Mhlasimbeni-ke bese-ke ngokwembulo-ke bese kuthiwa cha. Ithongo la kulowo muzi likhala ngokuthi lona kufuneke nimemule. Limenzele umemulo oqondene nokuthi ufunwa yilo. Okusho ukuthi-ke mbukeli wami-ke umemulo manje lo engizowethula-ke manje oyisigaba sesithathu njengoba ngangishilo. Asithembe bona kwasengweni sisesonke. Sisonke. Dingiswayo omkhulu. Okusho ukuthi embukeli-ke njengoba ngiyibekile-ke nje sekufanele ngiuqalise ukuthi-ke njengoba-ke ubaba wekhaya-ke sekutholile ukukhuluma ngokuthi ingane yakhe njengoba iney'nkinga njena nje kudingeka lokhu-ke. Uyaye-ke bese-ke ekwazi ukuthi-ke awuxoxele-ke umndeni ngenkinga abhekene nayo. Okusho ukuthi okokuqala nje ngaphambi afike emndenini kuyakufanele-ke akhuphukele-ke emndlini le ayona ashunqisa khona impepho zekhaya. Afike-ke achaze ukuthi cha, sesithe uma sizama ukwelapha ingane yangalapheka, iya kubantu abakulapha lokhu kufa kodwa yangalapheka. Sesithola ukukhuluma ukuthi hhayi, nina-ke bakwasibanibani-ke ninesikhalo sokuthi nidinga ukuthi lo mntwana ngimenzele inkonzo yokumemula. Yize kungeyiyo inkosazane yami, kodwa ngokwesicelo nangokwesifuno senu kuvela kanjalo. Kuvela ukuthi embukeli-ke umemulo-ke lona-ke wayebese-ke esekwazi ukuthi-ke aphinde athinte umndeni-ke usokhaya. Noma kungakuthi-ke wenza isithebe njengenhlala yenza. Angahamba yena afike abavakashele ngokwezindlu abazise nginesimo esinjena lapha umntwana kuvela ukuthi nokuthi nokuthi manje. Ukuze kuzameke ukuthi ngibone ukuthi le nkinga ayizukuba ngcono yini. Uyangiphoqa-ke ukuthi angiwenze yize ngingawujayele oyile nhlobo. Futhi nabo basho ukuthi hhayi yenza ngendlela le ongenza ngayo inqobo makusinde umntwana. Kuvela ukuthi embukeli-ke hhayi-ke ubese-ke esebuya-ke usokhaya-ke esekwazi ukuba beke esithombeni abemindeni. Azokwazisa-ke manje umsamo wekhaya cha. Ingane ayisinde kulokho okuyiphethe. Into esengicela manje ukuthi nilindele ukuthi le nkonzo nithi nifuna ukuthi ngimenzele yona ngizoyenza. Ngakho-ke ayibe ngcono-ke phela ingane ilulame nazi ukuthi lo sikhalo naleso siqapheliso sixwayiso lesi benisenza sesizwakele ngakho umntwana akabe ngcono.
Mbukeli kuvela ukuthi-ke uma lo memulo uqalwa-ke, ngenxa yokuthi kwakuwumemulo owawungajayelekile, kuvele ukuthi kwakuphoqa ukuthi ubaba-ke akathi uma ekwenza kube yinto yomndeni wakhe nowakubo. Kusho ukuthi-ke nezindlu ey'thinta abafowabo kufuneka y'sondelele-ke manje le nhlobo yomemulo. Mbukeli kusuka kanjani-ke nakhona-ke? Kusuka khona-ke ekuthenini kufanele-ke kuthezwe iy'nkuni. Zithezelwa lo mshikashika ofuneka wenziwe. Zibekwe kahle-ke nje zibe yingqumbu, okusho ukuthi iflaga, abanye bathi yibonda nakuba egameni lebonda ngangaba nakho lokho, kodwa-ke ngizocela ukulisebenzisa ngoba yilona ligama elijayelekileyo. Futhi-ke zibe-ke liyibonda-ke lezi nkunezi. Lilungele-ke manje ukuthi uma kufika lolu suku ubaba-ke abone ukuthi le nkonzo angayenza ngalo, zibe sezisezingeni lokuthi ziyabaseka. Asithembe wena osengweni usekhona. Ngisekhona. Dingiswayo omkhulu. Mbukelo wami-ke kusho ukuthi-ke uma ngabe-ke sefika isigaba sokuthi sekufuneke wenziwe, futhi kubaba-ke kuvela ukuthi wayebe sebazisa-ke omama ukuthi hhayi kuzawufuneka phela nilungise-ke amahewu, kusho ukuthi-ke amambawu kufuneke kuphekwe. Kufike usuku lokuthi kufuneka ingane ayihlalise phansi-ke abese-ke eya-ke emsamo kwakhona-ke. Uma efika khona afike abazise-ke ukuthi cha, sengimhlalisa-ke phansi umntwana, sengimnikeza isigaba sokuthi ahloniphe-ke le nkonzo yomemulo enaniyicelile ukuthi ngicela ukuba ngimenzele yona umntwana wenu. Cha, mhlalise-ke umntwana phansi kunye nalaba abazoba ziyimpelisi zakhe azobe ehleli nabo. Uma esehlelisiwe-ke phansi-ke usephinda futhi usondeza-ke isilwane-ke kufuneke akwazi ukuthi sibe yisidlo sakhe sokuthi lezi insuku esahleli akwazi ukuthi athi uma ehalela inyama bamlungisele njengoba bekwenzeka nginivezela kulokhu okudlule kulezi qephu ey'dlule. Ngeke-ke ngidileye ngibuyele emva njengoba bekade ngichazile nasekuqaleni. Futhi-ke bese-ke babukeli-ke kufika isikhathi-ke sokuthi-ke kufuneka omama-ke wakhe lo mntwana, wakhe le ndodakazi, kufuneka bese esondeza-ke le nkatha kufuneka ahlale phezu kwayo-ke eyiyona ezokwazi ukuthi imqoqele, imhloniphise, imelekelele ekuthenini umcimbi wakhe njengoba uhlelwa nje ukuthi-ke uyenziwa futhi sekubikiwe, uhambe ngendlela engenayihibe phela ngoba uma kubekwa le nkatha kusuke kubekwa yona ifindo lomthandazo wokuhlonipha umcimbi, ukuhlonipha le nkonzo enzelwa yona. Saphinde sabuya mbukeli. Okusho ukuthi-ke mbukeli wami-ke uma ngabe-ke sekufike lesi sigaba-ke manje sokuthi iy'nsuku sey'hambile-ke egonqile njengoba bekufanele agonqe. Manje-ke sekufike isigaba sokuthi kufuneke manje-ke kwenziwe-ke lo mshikashika-ke owuwona omhlalise phansi. Futhi-ke kuyavela-ke babukeli bami ukuthi ubaba wayehamba-ke aye esibayeni-ke afike athathe-ke imbuzi ebese ethi abamthinta undodakazi wakhe beze-ke kule ndlu-ke le eyiyona-ke eshungisela impepho, kusho ukuthi le ndlu eyiyona thempeli lekhaya. Angene kuyo-ke nale mbuzi cha, bese-ke lishunqisa-ke iy'mpepho zakhona-ke. Useyasho-ke ubaba ukuthi hhayi, ngikhuleke kinina abasengweni, ngikhuleke noMadlokovu. Ngilapha nje ngizophendula incwadi engiyibhalelwe ukuba umntwana lona ngimemule.
njengoba isicelo nesikhalazo sasivelile. Ngakho-ke sengikuleyo nkonzo-ke kumanje-ke ngiyamemula, nansi-ke impahla engimemula ngayo ukuba abeke ngowenzelwe le nkonzo okuvele ukuthi ibikhaleleka kuyena. Ngicela-ke ingane-ke konke obekuvalekile ngenxa yokuthi kunalesi sikhalo ebesingasazi thina ukuthi kanti sinomuntu nje kudingeka ukuthi enzelwe inkonzo ethize, umntwana-ke ezinye izinto zakhe zize ziphazamiseke kungahlosiwe. Siyethemba ukuthi ngoba namhla sesimenzele-ke, sicela ukuba-ke kwemukeleke kuyeke phambili. Hhayi-ke bese emva kwalokho-ke ubaba-ke esebonga-ke, esethatha futhi imbuzi yakhe nayo undodakazi, baphume futhi ayolichaza sesibayeni lolu daba ukuthi nina basekutheni njengoba-ke nazi ukuthi yimina usokhaya, yimina uyise wey'ngane lapha egcekeni. Nani-ke bobaba usibanibani, nobaba usibanibani, nobani nobani. Kunenkonzo obekukhaleka ukuthi umntwana wami kufuneke enzelwe yona, ewumemulo. Ngakho-ke namhla-ke ngithi-ke ngiyamemula nganansi impahla engiyibambileyo, nganansi inkululeko yami. Ngithi akube kuhle-ke umntwana-ke aphile, umntwana-ke kuvele ukuthi njengoba emulwa, umulelwa ini, ngasizathu siphi. Kusho ukuthi aqede-ke usokhaya-ke lapho-ke. Hhayi bese iyabulawa-ke impahla lena, kusho ukuthi le mbuzi ibulawela khona esibayeni lapho. Emva kwalokho uma ngabe sihlinzwa kusithiwa akakhululeke futhi-ke naye abuyele emgonqweni wakhe. Kuvele ukuthi emukele uma ngabe sekwenziwe-ke konke lokho-ke, yahlinzwa imbuzi, kwacunywa lawo maculo lawa ambalwa nalawo matebhe lawo, wahanjiswa-ke kusokhaya. Wafika kusokhaya endlini-ke wagcina kule ndlu-ke okuyiyona eshisa impepho. Okusho ukuthi-ke baqeda laba bayithatha-ke inyama le yembuzi bayibeka kule ndlu-ke eyiyona ndlu aqoke ukuthi hhayi iyobekwa kuyona. Eyangaphakathi-ke inyama-ke iyolungiswa kahle-ke, ihlanjwe kahle-ke, igezwe kahle-ke. Ithi uma sibona ukuthi hhayi-ke isingaphekeka, bese iyaphekwa ngoba kusuke kuyiyona ezolala kudliwe yona. Kungashiwa-ke phela uma kukhona enye yangaphakathi eshiwa ububende, uma kuwukuthi ububende buyenziwa kulo muzi. Eminye imizi ayibubeki ububende ngoba iyazi isuke vele ingenasikhathi sawo leyo mindeni ububende. But ababenzayo yayiba khona inyama yangaphakathi eyiyona ezoba zithako zokuthaka ububende. Okusho ukuthi-ke mbukeli wami-ke uma ngabe kuyileso sigaba-ke manje-ke, kusho ukuthi-ke iyobe-ke isithi uma isiphekiwe isivuthiwe inyama le yangaphakathi-ke, kobe-ke sekubuywa-ke kuzohlalwa ndawonye. Iyadliwa-ke, iyaqedwa-ke, hhayi-ke sekuhlukwana-ke ngezindlu-ke, kubuyelwa lapho abantu balala khona. Ekuseni-ke kuyavukwa-ke iyaphuma-ke umgonqi lona nalezi mpeleti zakhe bayogeza emfuleni, bayabuya futhi bazoyihlalela khona endlini. Laba-ke bomndeni-ke bona-ke bayahlahla kahle inyama lena-ke, bayifaka ebhodweni bayipheka, omama-ke bapheka ngapha-ke okuyikhona okuzobe kudliwa nayo le nyama. Kusho ukuthi kungaba zigwamba, lokhu enikubiza nge-native pap, kungaba amagadangana, kanjalo kanjalo. Isitambu, uqula ummbila lona wenziwa isitambu. Bayazi omama basuke bona behlinzeke ini ukuthi iyona abayoyipheka kulolu suku. Cha-ke babukele ukuthi uma ngabe sekufika isikhathi-ke sokuthi isivuthiwe, sekufuneke manje-ke imindeni-ke ifike-ke manje-ke ukuthi phela ikwazi ukudleka. Njengoba-ke engachaza ababukeli nawo ukudlula ukuthi uma kunento emzini umndeni, kuye kuphoqe ukuthi akube khona-ke phela iy'pheko eziba khona ukwenzela ukuthi
isimo sokuphakwa kokudla okuphekiweyo kuwukuthi kuthanda ukuba ngaphansi kwesibalo sabantu abasuke bezimazise lo mcimbi, kukwazi ukuthi-ke amaqhaga, iy'pheko y'kwazi ukuthi zibambe iqhaza nazo kudleke kuye phambili. Ngoba phela abanye babesuke bephethe ngisho okuphuzwayo, abanye baphethe okudliwayo kuphela. Ngakho nje impilo nje yayiba ngaleyo ndlela ababeyihlela ngayo yokubambisana, yobunye. Okusho ukuthi-ke mbukelwa wami-ke uma isimo-ke sesinjengoba-ke ngibeka ukuthi hhayi-ke sekuyadliwa-ke kuyaqedwa, sekufika isigaba sokuthi sekufuneka manje kuphunyelwe emnyango, kuyoculwa kahle khona-ke kube mnandi kube njeyana kujabulelwa-ke manje lokuthi-ke le nkonzo ebikhaleleka ebidingakala ukuba yenziwe isigcina isiyenziwe futhi-ke kukhulekelwa nanokuthi-ke akube ukuba yiqiniso ukuthi beyidingeka ngempela. Cha-ke emva kwalokho umzwa kwethu kuvele ukuthi hhayi, yayithi-ke ma umgidi wonke ubuyenziwa lapha egcekeni njengoba kwakusuke kwenziwa uma intombazane icekezile, futhi ikhulile ingene esigabeni sokucekeza, kwakungenasigcawu, kwakuba yigceke nje kuphela. Ngakho nalona-ke wawuba nesimo esinjengaleso ngasizathu sini sokuthi abanayo incazelo eqondile ukuthi lo umayelana nani, kushuthi umemulo onemfihlakalo. Ngakho-ke angeke uze ufane neminye imemulo. Kuvele ukuthi-ke mbukeli-ke kwakuthi uma sekwenziwa kwaqedwa-ke lokho-ke hhayi, sebeyabonga-ke baqeda babuyela endlini-ke baqhubeke nokuphuzwayo, bayaphuza okuphuzwayo. Emva kwalokho-ke beyahlukana-ke. Saphinde sabuya mbukeli. Mbukeli wami ngithi angiphinde ngikuvezele ukuthi lo memulo-ke kuvela ukuthi yathi uma ngabe isibonakala ukuthi ngathi ithanda ukwanda le nhlobo yememulo enjena, kwabe sekuba nayo imibono ukuthi cha, angeke kuze kwenziwe engathi kwenziwa ama-shortcut. Nawo awuhlonishwe unikezwe lesi sigaba esifana nale minye njengawo umemulo wenkosazana, njengawo umemulo wamatshitshi uma ubaba ewajabulela futhi nawe ewajabulisa futhi ewacelisa nanokuhle empilweni. Nawo lona awunikezwe isithunzi esifanayo ukuze kungabi sekuba kusasa nesikhalo sokuthi hhayi ube umemulo ongathi awuphelele engathi uyacikiza. Awuvele nje ufane nayo le minye, kufanele nawo ahambe aye ekhaya konina. Nakhona ayobika umntwana njengoba kwenziwa kule minye. Aphinde futhi ahambele ney'hlobo njengoba kwenziwe nakule minye. Ngenhloso yokuthi awube nesithuzi nesisindo kwazeke ukuthi uyiwo ngumemulo. Yize ungakho ukuthi uyinto eyenziwa ngokujwayelekile, kepha yenziwa ngokwesizathu sokuthi uvelile ukuthi umkhuhlane ophethe lo muntu uyisizathu esiwukuthi kufuneka kwenziwe ukuthi. Okusho ukuthi embukelo wami engakusho ukuthi kugcine kuphoqa ukuthi awenziwe ngendlela nawo le minye yenziwa ngayo. Into engayibalula nje kakhulukazi kuwo lo memulo, uhlobo lawo alukhethi. Ngisho ngawo ukuba usezele, ngisho ngawo ukuba ulotsholiwe, ngisho ngawo ukuba useganile, kuyawufuneka ukuba abuye
emendweni azowenzelwa kubo aqeda abuyele emzini wakhe lapho endele khona. Ngakho-ke kwakubaphoqa ukuthi-ke manje akube khona-ke ngoba usuwenziwa ngale ndlela kube khona ngisho abasemzini abazozimazisa lo muzi wakubo wakhe lo owenzelwayo kusho le ndodakazi yalowo muzi. Abasekhaya konina wayindodakazi kufuneka babe khona. Zihlobo zakubo lapho enzelwa khona kubo kufuneka zibe khona. Okusho ukuthi manje uyabona ukuthi usuyeluleka usuba ngempela sezingeni lokuthi umemulo manje. Nakuba mbukeli ngisho ukuthi ngibuhlungu ngoba ngangilitsheliwe igama lawo ukuthi lo memulo ubizwa ngokuthiwa yini. Ngeshwa ngayithatha lula lento. Uma sengibuyela sengithi ngifuna ukuphindelela kwathiwa hayi akusakhoni ukuthola inkulumo eqondileyo kulo muntu owayenginikeza le nkulumo. So-ke ngaba naleyo nkinga kodwa nje iqiniso sekuthenini lo muntu osuke enzelwe lento usuke enamandla athize efumbathiswe isipho esithize okufuneka siphakanyiswe okufuneka simulwe ngoba mbukeli umula yena kepha akuye qobo omula kepha kumulwa isiphiwo sakhe kumulwa isidalwa sakhe esithize kuba sikwazi ukuthi siveze lamandla siveze lo ubuchule hleze nobuyoninco esibufumbathise lo muntu esimbhekileyo. Into engizocela ukuthi uyiqaphele embukele kumuntu owenzelwa umemulo othola ukuthi awunancazelo njengalowo ngishoyo. Uthola lo muntu asiyo ngisho nanomafungo asasho nanokuthi hleze nanokuthi asiyo ngisho inkosazana. Futhi angakho ukuthi ingoba ufuna ubaba bamenzele ngoba uyitshitshi. Usedlule ngisho emtshitshini lo useze waze wonakala noma useze waze walotshwa noma useze wenda. Kepha uvele uthi uyafuneka. Esikhathini esiningi lo muntu onjalo mbukeli umuntu osuke kungafanelekile ngathini ngeke kufanele ukuthi umuntu othola ukuthi isidalwa sakhe asimphanga ukuthi kahle hle ngabe uyenda abe nekwakhe. Umuntu ofuna ngabe usegcikini ngoba kukhona amandla awanikeziwe mayelana negceke lakwabo. Lo muntu ke umqaphele umuntu onjalo uma elitholile ithuba lokwenda kwakhona lapha ende khona. Uma abantu behlela abakulo mndeni izinto baqale bayoxoxa naye. Uyazi masibani kunesimo esijisifiswa nje uthini kulokho. Nezingane zoza kwabo nazo uma zinomcabango omuhle ezicabangayo zizofuna kuyiqale kuye kuyena kuze kuzwakala ukuthi uba ngathi unalelo huhe angalazi naye futhi angeke aze alichaze kangangokuba ngaze abakulowo mndeni abakulowo muzi begcine bemkhuluma kabi ethi uhungula izingane zabo ngomuthi zibahloniphi bona noma zibezwa bona bathi zihlonipha yena yini izinto engabe zixoxa nabo zikhetha ukuxoxa yena lona alungile ayithole naleso simo uthi kodwa yena umuntu obathandayo abantu unobubele umuntu okwazi ukulalela umuntu okwazi ukuba nombono okwakha kodwa nje ayithole nje enegama nje elibhlungu elimphatha kabi elimlandelayo kunoba bamncoma ukuthi yazi kukhona isiphiwo naso yazi ingane ziyakwazi ukuthi zizizwe zenethezekile uma ziseduze kwakho futhi zizizwe zikwazi ukuthi zingakwazi ukuxoxa ngezinto ezibalekile futhi nawe ube namava abalekile ngoba uthi uma usitshela sibone futhi ukuthi yikho lokho oyikhona. Uthola kodwa akabi naso inhlahla ukuthi ayithole kuleso simo kunalokho ugcine ekhuluma ngathi hleze kunomuthi othiza usebenzisayo owona ozophazamisa labantwana ukuthi bangalaleli abazali babo kunalokho bakhethe ukuzoxoxa naye bakhethe ukuzobikela yena. Yilesi asiphiwa asinikeziwe esamulwa ngaleli langa mhla emulwa ekhaya kubo.
Uyithathe embukeli-ke uma futhi nakubo. Isikhathi esiningi lowo muntu akazwa amshini ngekubo. Ngisho iy'ngane zabafowabo, ngisho iy'ngane zodadewabo ekhaya hleze bengashadile bona kodwa bezelezisa ekhaya. Uma zifisa ukuba nombono wento, zikhetha ukuya kuye lapho endele khona. Ziyombikela mama okanye anti sinesimo esinje. Sicela ukuthi ukwazi ukosikhulumela hleze nobaba noma nomama ukuthi isimo sinje. Uma ebuza nike nabatshela cha, besingabatsheli kodwa sithemba ukuthi wena ungakwazi ukuthi ukubeke hleze ngendlela ethize. Uyazi njengomuntu omdala ungenza kanjani. Uthole lo muntu ngisho nakubo futhi kwabakwabo laba azelwe nabo, laba azalwe nabo ngwegceke kungesekho ukuthi ubaba nomama. Uthole kodwa futhi naye baba nakho ukuthi bambuke ngendlela engamukelekile nengajabulelekile ngoba bebona ukuthi uthathe amandla abo ey'nganeni zabo. Manje bona basenangane seyivele yonke into nje. Kuba nesimo kumuntu owalesi sipho, walesi siphiwo abanaso esithi ngathi sithanda ukuhlukahluka. Njengoba ngishilo mbukela ukuthi lo muntu akabambi umshini ngekubo. Uma kuzophazamisa isimo sakubo, uyena ozwela kuqala. Yingakho uma ngabe iy'ngane zizokhala kuyena kufuneka ahambe aye ekhaya kubo ayokhuza uma kuwukuthi kunesimo esidinga ukuthi akhuze. Uma kuwukuthi kunento efuneka yenziwe, uyena ofuneka awufake i-pressure ukuthi iy'ngane phela zenzelwe uma kukhona into efuneka zenzelwe yona, ukuthi akwenziwe. So nje umuntu walo memulo unezinto ezingathi zifuna ukwehluka. Njengoba bengibukela ukuthi ekugcineni ugcina eba namagama anikezwa wona kube ngazathi manje unomuntu omumbi. Kubonakala iqhaza lakhe asuke libamba kodwa ekugcineni abongwe kabi, abongwe ngegama elingelihle, abongwe ngenhlamba, abongwe ekugcineni bangathi bayamduba uma ngabe sekubaxakile kube yibona futhi abaya kuyena lapha khona. Noma esebuza kanjani ngoba phela nina ningibuka kabi umuntu ongcolile cha hayi asikube eceleni lokho sasingazi sithini senza kanjani. Aphinde futhi abemukele ayi-address leyo nto ukuthi asiyenzeni kanjena ngoba kwenze kanje. Kumulwe amandla athize ayezalwe ewafumbethe. Kumulwe isiphiwo esithize ayezalwe esifumbethe. Semulwa sabekwe esigabeni esithize sokuthi akube ukuthi kuyavela-ke babukela ukuthi kwakuthi kuma ngaba-ke kuwukuthi kwenziwe into efana nalena noma kufanele kwenziwe into efana nalena abazali bese bengafuni ukuyenzela ingane leyo nto. Kwakwenzeka ukuthi omunye wakhona ngisho engenzeli ukhomba ukuthi kukhona isiphiwa naso kodwa manje asiqondakali ukuthi kwenzakalani. Izinto ziyayikhomba kodwa kanjalo omunye angaguli ukuthi ugula umlalisa phansi nini kodwa nje abe nezimo nje ezilokhu ekhomba ukuthi egcineni kusho ukuthi no
lo muntu kwakukwethu ufuna abe nenza ukuthi anikwenzanga ngani ngoba sikhulu isiphiwo sakhe anaso kufanele ngabe uyakwazi ukuthi anilekelele iziminithi zenethize. Lo memulo engikhuluma ngawe ngane zakwethu umemulo onobumfihlo. Kodwa ke ngenxa ukuthi sibuye sibe nakho ukuthi sinikezana ukuthi hayi umemulo ingoba kusuke kuyintombi ejatshuliswa uyise eyibonga eyikhuthaza ukuthi ukuyiphatha kwayo kuyajabulisa kuyajabuleleka bese kuba ngazathi wakhuluma ngegama lomemulo nje usuphazamisile. No, akuphazamiseke ndawo kuphela ukuthi indlela yawo ayizukufana. Lena ingoba uvele ngokwesibhulo, uvele ngesipholofetho, uvele ngokwesibonakaliso esibonakaliswe komunye othize womndeni ukuthi cha, uyazi kuvela ukuthi ubani kufuneka enziwe ukuthi. Kukhona abantu mbukele ngisho namhlanje abanye baze bashona izitho zabo zilikhuni ngenxa ukuthi abazali babo bathatha isinqumo sokuthi asikwazi ukwenza into enjengalena thina ngoba umuntu esazi ukuthi wenzelwe umemulo ngoba eyiphathe kahle. Lona why ukuthi wasimenzele ibini angazange azayiphathe. Agcine engenzelwanga. Uyavela mbukela ukuthi ke kwakuba naso kwesinye isimo lapha esikhathini esingaphambilini ukuthi awengenze nje isibonelo. Ubaba uyemulile indodakazi yakhe endala inkosazana. Wayemula wayinikeza isigaba sokuba mafungazi. Usedlule kulokho kudlula iminyaka emingaki sekuzovela kulencane indodakazi noma kwenye yalawa phakathi nendawo. Uthi cha ngeke ngikwazi. Oqala nje wena awusesinto. Ngizokumula kanjani? Okwesibili, umuntu omulwayo umafungazi, inkosazana uziwe mafungazi. Awusuwena uqala inkosazana. Yini ukuthi unemfihlo, awuxoxiwe, awuchaziwe, awucacisiwe ngoba into engandile ivela ngokwesizathu. Kangoba begcina abantu bengayenzeli ingane, bangamenzeli lo muntu ofunela enzwele lento. Kangangoba kunqenana ukuthi kwayena loya okumiwe ngayo ukuthi akwazi umulwa nobabili kusho ukuthi phela sezoba umafungasi nobabili. Uma nawe ngizokwenzela. Awuyeke la bantu bokubhula kwakho ukuthi ababhula into ekhona. Mbukele kuvela ukuthi kwaloya ke manje oyena osekuviwa ngayo ukuze ngenze into efanele la. Wakuphoqeleka ukuthi naye abe nenkinga. Kunqenana yena ke afisa isifaka kanjani. Uyoqhamuka nje ethi uqhamuka ekhoneni lapha aqhamuka khona. Nampa abantu bahubhisa igebengu. Jikijele ngemolontshisi yoshaya lo oqhamukayo khona bethi bashaya isigebengu aphelele enkundleni. Uma kuthiwa umsho phela uma kuthiwa cha. Kuze kwenzeke lokho nje yini. Nivimbeleni le yangane ngoba kufuneka into ethize kuyona. Nize nivimbe ngaliphi? Nivimbe ngalo bukani manje ke ingane isifile ngenxa ukuthi funeka phela ife kuze nizokwazi ukuthi nenze lokho okufanele kwenziwe ngoba anifuni ukwenza mayesekhona loya. Imfihlo, imfihlakalo yalo memulo engikhuluma ngawo. Akuwo lo wethu ukuthi ngoba uyiphathe kahle ngizokwenzela. Ngoba umafungasi wami uyinkosazana yami ngizokwenzela ukwazi ukuba umafungasi. Cha. Uneyimfihlo kalo zawo. Ngakho mbukelo wami ilokho mina engakusho. Ngithi kulo memulo part 3 engilethele yona yiwo lo.